thina singabantu abakho in Jesus name. Amen. Awufunde from verse number 5 phela kwelakho ugcine ku9 la qale kuona. Kwathi lapho inkosi uDavide ifika eBhahurimi, bheka kwaphuma khona umuntu womndeni wendlu kaSawula ogama lakhe linguShimeyi. Bazalwane abantu abayithula ama characters ku chapter number 16. Hallelujah. Hallelujah. I-character yokuqala esiyitholayo la i-character kaZimri. Hallelujah. Amen. uDavide la uhlangana nabantu ababili, inhlobo zabantu ezihlukene. Kodwa labantu ababili benza into eyodwa kuDavide bobabili. Hallelujah. Oqala ahlangana naye uZiba noma uSiba. Amen. Uma iqeda ukuhlangana noSiba, uSiba umqambela amanga. Uma iqeda ukuhlangana noSiba usezohlangana nalensizwa le okuthiwa uShimeyi. Yes. uShimeyi into ayenzayo uyam-accuse. Akagcini ngokuthi am-accuse, uphinde amshaye nangamatshe, amphonse nangenhlabathi. Hallelujah. Wenze njani uma ubuhlangana nalezi inhlobo embi noma ngabe ukhonza nazo lezi inhlobo? Noma inhlobo lezi abantu la. Kuyenzeka ukhonze nalabo abantu abazothi. Hallelujah. Kuyenzeka ukhonze nalabo abantu. Kuyenzeka futhi ukuthi uhlale ekhaya uhlale nalabo abantu. Kuyenzeka ukuthi usebenze nalabo abantu. Usebenze noZiba uphinde usebenze noShimeyi. Hallelujah. Amen. Wenze njani uShimeyi phela ukho? Kwathi lapho inkosi uDavide ifika eBheharumi, Yes. bheka kwaphuma khona umuntu womndeni wendlu kaSawuli ogama lakhe linguShimeyi, indodana kaGera. Waphuma wahamba ethuka, Yes. wamphosa uDavide Okokuqala ngamatshe. uyamthuka. Angazi noma ungayibekezelela nenhlamba. Lo muntu lamthuka nje. Umbiza ngayo yonke into. uDavide akenze lutho kulo muntu. uDavide uyayigudlela, uyahamba, uyabaleka uDavide. Uhlangana noShimeyi uyamthuka. Umphonza nangamanje. Yes. Wamphosa uDavide ngamatshe kanye nenqeku zakhe zonke zenkosi uDavide. Bonke abantu nawo wonke amaqhawe bengasesandleni sakhe sokunene nangakwesokhohlo. Inkosi lebazalwane iphahliwe uhamba namabutho. Hallelujah. Ithukwa umuntu inkosi. Ihlandalazwa umuntu endleleni inkosi. Ayihambi yodwa, ihamba nabantu abayithembile. Hallelujah. And ngaleko ukuthi inkosi kuyindoda yomuzi. Unabantwana, unamakhosikazi. Uthukwa umuntu uhamba ukudla naye ngolayini uthashelayo. Yes. uShimeyi washo kanje ekuthukeni kwakhe, wathi, suka wena muntu wegazi, muntu omubi. Yeah. uJehova ubuyisele phezu kwakho lonke igazi lendlu kaSawuli okade ubusa esikhundleni sakhe. uJehova unikele umbuso esandleni sika-Absalom indodana yakho. Yes. Bheka, usubhajiwe ebubini bakho ngokuba ungumuntu wegazi. U-Abishayi indodana kaSeruya wayesethi enkosini, lenja efileyo Oh, ingayithukelani inkosi yami? sekuphendula abahamba noDavide. Uthule. Hallelujah. Lo hamba noDavide iqhawe le. Lithi lenje efileyo. Okusho ukuthi lo muntu akamboni indawo. Hallelujah. Lo muntu angambambe yedwa. Uthi lenje efileyo ingayithuka kanjani inkosi yami? Yes. Lenja efileyo ingayithukelani inkosi yami? Yeah. Inkosi yami na, mangiye ngiyinqume ikhanda. Yathi inkosi, nginamsebenzi muni nani madodana kaSeruya? Yaphendula, sekuphendula inkosi mayiletha ukwayo.
Hallelujah. Amen. Iphendula labantu abazama ukuyilwela. Noma laba abantu abazama ukutshengisa ukuthi bona bahamba nenkosi. Ngeke futhi bayibuka inkosi ithuko umuntu. Hallelujah. Ithi nginomsebenzi umuntu ngamanye amazwi ungena indaba engahlangene nawe. Kusho uDavid uthi uhlangana ungena indaba engakufuni. Yes. Njengokuba ethuka lokhu uJehova eshilo futhi kuye ukuthi thuka uDavid. Yebo uDavid ukuthi akaboni sathane la kodwa ubona uNkulunkulu esemsebenzini. Hallelujah. Akaboni bantu abamthakathayo kodwa ubona uNkulunkulu. Uthi uma ngabe kunesandla sikaNkulunkulu kulento. uNkulunkulu enesandla kulo muntu lo muntu ethunywe uNkulunkulu. Ubani umuntu obengastophishi isandla sikaNkulunkulu? Yes. Yeah. Kubani ongasho ukuthi ukwenzeleni lokho na? uDavide wayesethi kuAbishayi nakuzo zonke inceku zakhe, bhekani indodana yami eyaphuma ezibilini zami ifuna ukuphila kwami. Kakhulu kangakanani lo mBenjamini na? Yes. Myekeni athuke ngokuba uJehova ukhulumile kuye. Yeah. Mhlawumbe uJehova uyakubheka. Mhlawumbe uJehova uyakubheka usizi lwami. Angibuyisele okuhle ngokungithuka namuhla. Yes. uDavide nabantu bakhe bahamba ngendlela. uShimeyi wahamba eceleni kwentaba malungana naye. Wahamba ethuka. Wamphosa ngamatshe. Wamthela ngothuka. Bazalwane kule chapter number 16 ngifuna sikhulume ngalento okuthiwa i-decision making. Hallelujah. Amen. Mawufunda uchapter number 15 uDavide bazalwane inkosi uDavide zimishintsha izinto zimjikela izinto. Impilo kaDavide ayinhle lama ubuka kahle. Okokuqala uDavide ubekade enamadodana amabili enendodakazi eyodwa. Mayina lamadodakazi amabili uchecka nje kancane ukuthi ukuhlehla kancane sithola kukhona uAbsalom bese kuba khona enye yezinsizwa zakhe esikuthola lapha sithola kubulalana izingane zakhe uDavid. Lezi ngane zakhe mayibulalana zombili labafana ababili omunye mayibulala omunye umbulala omunye ngenxa yokuthi wasuke wajilajileka endlini wahlala endlini kanti uthanda udadewabo. Hallelujah. Wajilajileka wabe senza iplan yokuthi engamthola kanjani udadewabo. Hallelujah. Amen. Base beyam-advise ukuthi lalela ke bafuna ukuthola udadewenu kulula zishaya umuntu ogulayo. Udadewenu yena ozokwenzela ukudla. Ngalesikhathi udadewenu ezokwenzela ukudla ngalesikhathi ozoqala ukumbamba khona. Uma iqala ukumbamba udadewabo walala naye uthanda enalo lashintsha kwaba inzondo engaphezulu kwalokhu kumthanda wakhe. Amen. Hallelujah. Okusho ukuthi wamyuza udadewabo. Yeah. Wamzonda. Lo uAbsalom wenza iplan yokuthi uzombulala kanjani kumfowabo. Wayenza ngayo yonke indlela ukuthi ahambe umbulala umfowabo. Wakwenza lokho waphumelela. Zafika lezi ndaba kuDavid athi abomndeni kaDavid uthi uhlukene phakathi. Umndeni kaDavid kukhona umntwana la usereshini. And kukhona umntwana la omunye osebulele. Izinto kuDavid ziyaqala ziya-escalate. Hallelujah. David kwabaleka lo uAbsalom wahamba uhlala eGeshuri.
kwenziwa iplan ukuthi uAbsalom alandwe eGeshuri. Walanda uAbsalom eGeshuri. Ubaba wakhe wamxolela ngesenzo sakhe. Uthe mayeqeda ukumxolela ngesenzo sakhe ubaba wakhe, chapter number 15, lithi iBhayibheli wabe seqala esethumba inhliziyo zabantu. Wayintshontsha inhliziyo zabantu. Wayema ngasemnyango ebuza kubantu ukuthi nizonzana enkosini. Inkosi akekho umuntu obekiwe for ukulalela izikhalo zenu enkosini. Ngakho udaba libekeli kumina. Baqala abantu balibika udaba, waqala abantu abangena. Hallelujah. Waqala abantu abawina babangakuyena. Wathi esuka wayicela ukuthi ucela ukuyokhonza inkosi ukuyokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Samuel uDavide wavuma. Wathatha inqwaba yamadoda wahamba nayo. Waphuma nayo. Baqala ke lapha base beyagcoba uAbsalom uthi abe inkosi. Ubaba wakhe ukhona njalo uDavide. Hallelujah. Amen. uAbsalom usevukela ubaba wakhe usefuna ukudestroya ubukhosi bababa wakhe. Ubaba wakhe useyabaleka kwaIsrael, ubaleka kuyipalace. Ubalekela indodana yakhe. Indodana yakhe ifuna ukumbulala. And ekhaya lakhe akasekho right. Ekhaya lakhe unkosikazi wakhe useyamsola ngesinqumo asithatha. Uthi lezi ingane ngaba ibulala nanga. Ezifo ngazathi ubaba khona into akumele ayenze kuleli khaya. Kodwa impilo ahlezi kuyo Davide ayisemnandi ngisho ekhaya unkosikazi wakhe. Hallelujah. Ngisho eingaleni zakhe zimjikele nansi uAbsalom sefuna ukumbulala. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli waphuma uDavide. Uma iphuma uDavide kwakhona abantu abamlandela khona abantu abaphindisele emuva. Hallelujah. uSadoki noAbiathara ubaphindisele emuva because kwaba priest bangaleso sikhathi. Wathi abahambe begada umphongolo kaNkulunkulu. Hallelujah. uAbsalom use wina another soul okuthiwa uAhithophel. Hallelujah. uAhithophel wayengumuntu oseduze close to uDavid. uDavid o-advise uDavid ngakho konke. Lo muntu uAbsalom yamthatha ubabekela. Athi uDavid akasenameluleki. David akasenandodana. uDavid usejikelwe nayo indodana yakhe ebisele. Hallelujah. Amen. Yonke lento iyafika kuDavid. Hallelujah. Amen. Uhlangana noIthaya chapter number 15. Uthi uIthaya ngifuna uhamba nawe, uthi uDavid no phindele emuva. uIthaya kwamncenga uDavid wagcina bamukela uDavid wahamba naye. A friend of David. Number 2, uDavid uhlangana noHushai. uHushai uthi ufuna ukuhamba noDavid, uthi uDavid angikudingi la. Awuzoba usizo mawunami, hamba uyoba usizo ude kude. Ngamanye amazwi uHushai uDavid uzomenza impilo. Uzolalela indaba ngale kuAbsalom. Ngoba uze uthi hambe kuAbsalom, uthi Absalom sengizoba inceku yakho. Akusezoba inceku kaDavid. Uthi yonke into uAbsalom ayenzayo uyobuya ungitshela. Uzosebenzisa uSadoki noAbiathara ukuthi udaba ligcine lifikile kuDavid. uHushai akazoyeza kuDavid ezomtshela indaba, kodwa uHushai uzoya kuSadoki noAbiathara. uAbiathari bazomfuna uDavid la engakhona baze bamthole bese bemtshela ukuthi uAbsalom uphekwayo. Hallelujah. Esathandaza uDavid ethi inkosi awuthundubelise noma awudestroy wonke amacebo uAhithophel. Hallelujah. Futhi awathundubelise because ngiyamazi la umuntu ubukhali. Mayisathandaza qhamuka uHushai.
uthi nazi impendulo zomthandazo wami. Umthandazo wami uyaphendula ngokusha. Because u-Ahithofeli bazalwane wayebukhali kakhulu. Wayazi konke ngoDavide. La esifunda khona ke uDavide mayisahamba ekulobo obuhlungu bathandekayo. Sekuthatha inceku yakhe, uadvisor wakhe, ufelwe ingane yakhe ifuna ukumbulala. Nasekhaya kusekuhle. Nonkosikazi usemjikeni uDavide. Ayisekho into emnandi ngoDavide. Uma isahamba uDavide uhlangana noSiba noma noZiba. uDavide yabuza uthi Ziba kwenze njani? Ngibona ucarry izinto, ucarry imbongolo, wacarry impahla, wacarry ukudla. uDavide yonke lento bazalwane uyayidinga because njengoba ehamba ebalekela ingane yakhe uyayidinga iprovision. Uyayidinga impahla, uyakudinga ukudla, uyawadinga amakameli. Ngoba lo uZiba eza nazo zonke lezi zinto uDavide edinga. uDavide yabuza ukuthi why ungiphathele lezi zinto ezani lezi zinto? Uyakwazi ukumreada ukuthi lezi zinto zisho ukuthini. Ungahambi udla yonke into ngoba izinto ozamukelayo kusasa abantu bazokubamba ngazo. Hallelujah. Amen. Imali abantu abakufumbathisa yona bazokubamba ngayo kusasa. Hallelujah. Uyabuza uthi ezani? Uthi hayi Nkosi, njengoba uyidinga lezi zinto ezakho. Uyabuza uDavide ukuthi iphi inceku yami? Hallelujah. Amen. uMefiboshethi. Umshiyephi uMefiboshethi? Uthi uZiba uMefiboshethi akekho. Unete wabona uphuma eJerusalem. Wabe siya celebrate. Wathi zonke izinto ebekungezigaba wakhe sekuyizinto zakhe. Ubukhosi obese buthatha uDavide buyela kuyena. Hallelujah. uMefiboshethi akakwazi ukuhamba bazalwane. uMefiboshethi akakwazi ukuzoyiphendulela. But simthola uDavide uma enza i-decision making yakhe. Hallelujah. Simthola ehlulela. Ngaphandle kokuthi uDavide efuke istory kumasayidi onke, kodwa uzothatha isinqumo ngento ayizwa ngoZiba. Hallelujah. Amen. Uthatha isinqumo ngento ayizwayo manje. Uthi lalela ke weZiba, zonke izinto ebezibelonga kuMefiboshethi manje sekungezakho. We transfer same time zonke izinto ezidlulisela kuZiba ngaphandle kokuthi axoxe noMefiboshethi. Ngaphandle kokuthi ezwe isayidi noMefiboshethi. Ngaphambi kokuthi ehlale phansi. Uthatha isinqumo udiniwe. Uthatha isinqumo unestress. Uthatha isinqumo izinto engahambi kahle empilweni yakhe. Hallelujah. Amen. Emotional state affects judgment. Hallelujah. Amen. Mefiboshethi bathandeka akakwazi ukuhamba. Isinqeke senkosi sasifakela ukhonkolo. Asinikwanga ichance yokuthi siyiphendulele. Yeah. Hallelujah. Akanikwanga ichance yokuthi akhulume. Kodwa uDavide eyinkosi uzwa isayidi elilodwa lesitory bese thatha isinqumo. Ngenxa yokuthatha isinqumo uthi udiniwe. Uthatha isinqumo ngemessage ayizwa manje okuyi-false message. Uthatha isinqumo esizokhosta impilo yomuntu. Ngenxa yokudina ungasithathi isinqumo. Unalokho asilinde until we're right. Thatha i-judgment usoba bathandekayo.
Haleluya. Amen. Baningi oziba azohlangana nabo endleleni. Baningi oziba abazokuphinca. Kodwa kuhle ukuthi isitori usizwe ngasayidonke. Musugijima nesitori osuzizwile ungalizwanga ukuyiphendulela komunye. Musugijima ngokuthi uqolo utheni kuwena bese uthatha isinqumo. Bese uma ngokuthi uqolo utheni. Musukulishiya ibandla ulishiya ngesinqumo osithathile because inqumo oyithathayo zizokhosta kusasa. Haleluya. Akhona oziba ozohlangana nabo. Is rather ula esontweni noma kusemsebenzini noma kusekhaya. Kodwa isinqumo ungasithathi ungekho right. Haleluya. Uyabo uma usane stress, uDavid lawe ine stress. Haleluya. Why not postpone? Uthi hayi ngiyakuzwa ziba. But akumcheke kusasa. Haleluya. Into izwa ngumuntu. Xolela ukuthi lo muntu umbuzi. Musa ukuthatha isinqumo size sihlale nawe. Uzwe uDavid la utshela uZiba lalela ke. Angithi ngikhumbula kuchapter number 9. uMefiboshethi uDavid esikhathi landa uMefiboshethi eLodibhara. uDavid wahlala nenkosi etafuleni. Uma sehlezi nenkosi etafuleni wabe sethi zonke izinto obekungezika babu wakhe zizobuyiselwa kuMefiboshethi. uDavid akabuzi uZiba wazi kahle ukuthi uZiba kanalutho kuba yimanager lezinto. Kuba yimanager lezinto. Kodwa uDavid kube abuze nje ukuthi lezi zinto uyithathaphi. Because ngiyazi wena unalutho sakwenza imanager yezinto kaMefiboshethi. Kodwa namuhla uDavid uthatha isinqumo ngenxa ukuthi uZiba ukhamba neimbongolo uyithathaphi uZiba imbongolo naso. Akabuzi ukuthi lezi imbongolo is either uyitshontshile kumaster wakho uyithathephi. Akambuzi. Milingi imibuzo obungayibuza umuntu okutshele into ngomunye umuntu. Kodwa udino ukuthi usibani uthe ngaphandle ukuthi uzuvu lakhe. Haleluya. Uthi zonke sometimes zonke lezi zinto sekunezakho nayo uZiba uthi awungiyabonga ngongisiza. Haleluya. Akabuzi lezi zinto uyithathaphi. Uyithathaphi lezi zinto. Uzubona ukuthi uMefiboshethi bazalwana akazi lutho. Akazi lutho ukuthi kwenzakalani. Kodwa uDavid uhlangane noZiba nje. uZiba wathi yabo David njengoba uphumile eJerusalem uphuma kwipalace. Uya celebrate uMefiboshethi. Uthi hayi wena uzofa vele ubulawo uAbsalom indodana yakho. Yonke into uzoqhwakela. uDavid wezwa leyo nto. Emotional state affects judgment. Hallelujah. Ama decision amakhulu ubungawa postpone if ucindeze unengcindezi. Is either una stress ungaphendula umuntu one stress. Hallelujah. Ngoba uzomnika impendulo uyisono ngayo kusasa. Uma uzwe ingqondo yakhe ikhathele umuntu umnqondo umtshela ukuthi asibonane kusasa. Hayi ukuthi uthathe isinqumo manje umphendule manje ngoba kuzokhosta kusasa. Let's just check chapter number 19. Check chapter number 19. Ufunde verse number 16 to 18.
uShimeyi indodana kaGera umBenjamini waseBhawurimi washesha wehla nabantu bakaJuda. Awumeqe loyo awahlela ngenzansi. Spawn Mephibosheth uyamthola lapha. Verse 24. Yes. Naye uMephibosheth indodana kaSawule wehla ukuhlangabeza inkosi. Webazalwane lesi story lesi yonke into eyenzeka esithi one day yokuvela manje. Hallelujah. Because inkosi izobuya. Isitori sikaJesu lesi. Mawubuka nje. Isitori sikaJesu because uJesu umzwane ebuya. The king ngenkathi ireturna. Ingenkathi izinto zonke ebezenzeka esithi zovela ubani. Hallelujah. Inkosi uDavide la usebuya, useyabuya ekhaya. uAbsalom usefile. Hallelujah. Amen. Uma isefile uAbsalom, lithi iBhayibheli noMephibosheth wafika. Ukhonkolo wenkosi, yes. Naye uMephibosheth indodana kaSawule wehla ukuhlangabeza inkosi. Yes. Wayengalungisanga inyawo zakhe. Yes. Engalungisanga isitevu sakhe. Yes. Engahlanzanga futhi ingubo zakhe. Wasukela osukwini lenkosi eyamuka ngalo kwaze kwaba lusuku owabuya ngalo. Akuthi uyezwa ukuthi uzibe unamanga. Usuka uDavide ephuma eJerusalema lo muntu akagezanga, akashefanga, inyawo akayilungisanga, akawashanga ngisho ingubo, welile inkosi. Uthini uziba ngapha? Uthi uya celebrate. One day izinto zenze sithi ziyovela obani. Lezi nqumo oyithatha ushesha. Uyophatheka kabi uma usuzwa kuthiwa lo muntu obekuthiwa bekhuluma ngawe akakaze asho lutho. Nangu umuntu okutshela indaba okuyena oyinkinga. Hallelujah. Uyabona lo othi yazi nje usibani bani uyayifuna indoda yakho uyena kanye oyifunayo. Hallelujah. Lo othi usibani bani umkade uyena inkinga. Musukuthatha isinqumo ngalowo muntu. Hallelujah. Ngoba one day the king will return and zonke izinto zovela ubani. uMephibosheth uyeza enkosini yesithini inkosi. Kwathi esefika eJerusalema ukuyihlangabeza inkosi. Inkosi yathi kuye, awuhambanga ngani nami Mephibosheth na? Yes. Wathi inkosi yami, Nkosi inceku yami yangikhohlisa ngokuba inceku yakho yathi ngiyakuzibophelela imbongolo ukuba ngiyikhwele ngihambe nenkosi ngokuba inceku yakho ilunyonga. Ihlebile inceku yakho enkosini yami. Yes, siyavela manje obani. Yes. Inkosi kepha inkosi yami, inkosi injengengelosi kaNkulunkulu. Ngalokho yenza okuhle emehlweni akho. Ngokuba yonke indlu kaBaba yayinjengeyabafileyo. Yes. Phambi kwenkosi yami. Inkosi kepha wayibeka inceku yakho phakathi kwabadla itafula lakho. Yes, kuphela. Ngifuna ufike la uDavide esayisola khona nesinqumo asithathe ediniwe. Ngisenalungelo lini Yes. ukuba ngibuye ngikhale enkosini na? Inkosi yathi kuye, usakhulumelani ngeindaba zakho na? Ngithi wena noSiba yahlukaniselani. Angithi uyabo uzama ukwenza i-damage control. Hallelujah. Ngesinqumo asithatha kwathi zonke izinto uyibuyisela kuZiba.
izinto beyibhilonga nguMefiboshethi, isinqumo ayisithathile. Manje mayisethola iqiniso, isinqeka siyachaza sithi lalela, ngathi ngiyihlalela ngizohamba nawe, ngoba uDavide ubuza ukuthi awuhambanga nami, uthi ngithi ngiyayilungiselela ukuhamba nawe. uZiba wathi ungahambi wena ngoba uyisinqeka, uzohamba mina ngiye enkosini. Haleluya. Kanti uzofika enkosini ashintshe isitori, aqamba amanga ukuze athole lezi zinto ayithole ngomkhoshosho. Haleluya. Yonke lento uyithola ngobutsotsi. uDavide ngenxa ukuthi akasakwazi ukulungisa i-damage control, umonakalo wenzekile, isinqumo usithathile ediniwe, useyayibuka yonke lento, akasazi uzoyi-reverse ethini, uthi hlukaniselana nani. Wayengekho uMefiboshethi ukubulala indaba yakhe, akekho owayefuna ukuzwa isayidi lakhe. Emotional state affects judgment. Lack of information. uDavide wenza i-judgment ngokushesha kumuntu wakhe othembekileyo, uzomosha ubudlelwane anabo noMefiboshethi ngenxa kaZiba nengenxa yokuthatha isinqumo udiniwe. Uyamosheka. Ama-relationships bazalwane ayahlonishwa ukuze ungawashintshi njengamasokisi. Masikhuluma ngama-relationships bazalwane, uyilwele ukuthi i-relationship ihlezi i-right. Is either umuntu usebenza naye, ukhonza naye, umakhelwane usebenza naye, uyihloniphe leyo, ungamyuzi umuntu. Abantu bagcina sebeyuza ubudlelwane abanabo ngabanye abantu. Umuntu umbingelele ngoba nakho ufuna imali e-airtime. Sesiyobona-ke manje masithola inbox yakho, no ufuna something, ukungibingelele kungonakele lutho. Ubudlelwane buyahlonishwa ukuze ungahambi ushintsha njengamasokisi. Is other umuntu usebenza naye, ufunda naye, ihloniphe leyo relationship, ibalulekile. Invest kuyona. uDavide akasa-investanga kwi-relationship yakhe noMefiboshethi ngenxa kaZiba. Lack of information. Haleluya. Uma isezwa ngezinto right uMefiboshethi abeyihlosile ngenkosi, akasazi uzorivesa kanjani ngenxa yokuthatha isinqumo udiniwe. Consequences of rash decision. Hallelujah. Ungasithatha isinqumo udiniwe, ubozwa amasayidi wonke. Hallelujah. Amen. Mawuzo nje kuthi umfundisi usenza ukuthi awuniki mina nginalo ilungelo lokuyiphendulela Kade ngabona. ngoba nakho ngiyinqeku. Hallelujah. Usuthatha isinqumo ngento ayizwe ngomuntu, awukwazi ukumthetha nami wena manje. Hallelujah. Ngiyeke indaba yokukhonza, Ukubiza ngepace. hlala phansi udiniwe. Uma usuzwa ukuthi hey lo muntu omsukela kenze lutho, uqala futhi usweyisona, awusazi uzore amagama owakhulumile bazalwane, awukwazi ukuphinda uwaphindisele emuva. Hallelujah. Khona abantu abadestroya abanye imishado yabo ngenxa yokushesha ukukhuluma, ngenxa yokudinwa. Abanye balahla imindeni yabo ngenxa yokushesha ukukhuluma kanti udiniwe. Hallelujah. Uma family relations nje kukhona abantu abangasangenelani ngenxa ukuthi wezwa ukuthi usibani bani uthe kanti umuntu okuyena oyinkingi lokutshela into. Hallelujah. uWhatsApp usiyafona, angabe uthatha ngisho ungenayo-ke i-airtime,
ngena ku WhatsApp umfonele imali athi ungitshela isitori awume ngimfonele awume ngibuze. Hallelujah. Masithatha isinqumo uthi nini? Hallelujah. I-character esibili, i-character kaShimei. I-character kaZiba nayo izokudestroya. Umuntu onamanga nje. Umuntu onamanga abantu abenza ideology omsomo bazokutshela ukuthi i-character kaSathane. Hallelujah. Umuntu nje onamanga i-character kaSathane. uDavid uhlangana noSathane ababili. Bakhona oZiba abazalwane. Ufuna ukuthi mawuhlangana nomuntu ekutshela into, hayi mamtshali umfundisi umhlongo uthe uvela uthi yaziba. Kwenzakaleni Ziba. Hallelujah. Ziba mayiziba. Hallelujah. Asibathide manje abangekho esontweni. Ethi ukutshela into uthi awuziba. Vele bengekho esontweni akazi uziba yini. Bashaya ngephonetics manje. Hallelujah. Amen. Yabo sine okutshela into uthi uziba. Hallelujah. Masithatha isinqumo uthi nini? Ngoba uzoyisola kusasa. I-character esibili uhlangana noShimei. uShimei ke into ayenzayo umthuka nje ngenhlamba. Umbiza ngawo wonke amagama. Isipho sakhe. Hallelujah. Kuba ukuthenga idatha aye kwi-status apost umuntu nje. Amusha. Hallelujah. Amgudle nje. Igudla ngothashelayo. Ku status ufana ubone ilima kuwe manje. Bangena manje bangena. Umuntu owenze njalo uShimei. Hallelujah. Shimza. uShimei umsebenzi wakhe uspecialize ngokuthi amthuke ufuna ukwehlisa ufuna ukuthola your true colors. uShimei. Hallelujah. Wamusho ngenhlamba wathatha amatshe omjijela. Hallelujah. Uma uhlangana noShimei stay calm. Hallelujah. Ngishaba ukusho ngamagama angakanani. Tethela igazi phansi ehlisa umoya. Akubona bonke abantu okumele baphendule uShimei awumphenduli. Hallelujah. uShimei ufuna ugadle kuqala. Hallelujah. Hallelujah. Uyabona manje usuboshela ukuthi ushaya ingane, uboshela ukuthi ushaya umfana, uboshela ushaya intombazana. Uyakuhlokoloza, uyakuthukuluza. Wangagcina ngalokho uShimei waze wamtshela ngokuya uthi wena David umuntu wegazi. Uyabona umuntu ogumbayo. Akutshele nokuthi wena wenzeni zona. Ufuna wena uPaul kube khona into ayishoyo. Stay calm. Hallelujah. Awuphenduli noma yini. Okushoyo vala uzipho wakho. Vala imbobo yephalishi. Izosebenza masulambili ufuna ukudla. Leyo kukhuluma awuyingeni. Stay calm. Hallelujah. Amen. Ukhona abantu abathi hayi mina sengibekezele nganele. Hayi phela nangumuntu. Hayi nangumuntu. Sefuna ukuphindisela. Asiphindisele kuShimei. uShimei umshaya ngenduku yakhe. Udlusha thapha ngathi awuzwanga lutho. Sometimes omunye bayikufonela kusho ukuzwe ungahetheki ungalivala ucingo. Libeke lapha phansi akhulume. Uzoyibona mase sithule ukuthi uzethule bese thatha ucingo lapha. Menze yathuka edwa lapha. Ungam entertain uShimei. Ngisho ngabe ukubiza ngaziphi inhlamba. Stay calm. Cool. Hallelujah. And collected. Asiphenduli.
Hallelujah. Enkosi. Uze uthi ngiyakhumbula ukufa kukaSawuli. Uze uthi unesandla ekufeni kaSawuli. uDavide wayenesandla. uDavide wazombulala umuntu owayebulela uSawuli nje. Wazombulala ngoba wayithi usithatha aphi isibindi sokuthinta ucutshiweyo kaNkulunkulu. Wazombulala. Kodwa lo muntu usemthuka ngayo. Unabantu abazokuthuka ngezinto ongazenzanga. Musuko yihinga. Musuko uthenga amaphilisi. Khona abantu abasebelala ngamaphilisi. Stress esenziwa uShimei. Hallelujah. Amen. Don't take it personally. uShimei kanti umuntu umuntu ophila neenga uyingozi kuyena, uyingozi kubantu aba-around, uyingozi kubantu ahlangana nabo. Ienga yakhe ukuthi lo wabulala uSawuli wathatha isikhundla sikaSawuli, kanti singofakazi isikhundla sikaSawuli uNkulunkulu yena owadimotha uSawuli, because uSawuli wayethe ngahamba ayobulala amameleki angashiyi lutho, yena washiya wathatha wazobuya nempango, uNkulunkulu wamdimotha. Hallelujah. uDavide akanasandla, uDavide naye uyiqotshelwe. Don't take it personally. Umuntu oneenga ungayifaki into enhliziyweni. Let God handle it. Amfundela verse number 10. Let God handle it. Chapter 16. Yathi inkosi nginamsebenzi muni nani madodana kaSeruya na. Yes. Njengokuba ethuka. Lokhu uJehova eshilo futhi kuye ukuthi thuka uDavide. Njengoba uJehova eshilo ukuthi thuka uDavide. Yes. Yes. Ubani ongasho ukuthi ukwenzeleni lokho na? Yes. uDavide wayesethi kuAbishayi nakuzo zonke inceku zakhe, bhekani indodana yami eyaphuma ezibilini zami, ifuna ukuphila kwami. Kakhulu kangakanani lo mBenjamini na? Muyekeni athuke. Amyekeni athuke. Let him curse. Let God handle it. Hallelujah. Let him curse. Hallelujah. uShimei wabazalwane asimethembe uNkulunkulu ezimele esihlangana nazo. koShimei esihlangana nabo ukuthi uNkulunkulu ozodila naleyo situation. Hallelujah. Uma ngabe kuNkulunkulu owenze lokho, let him curse. Ungabibikho wamethemba uNkulunkulu. Wama ngoNkulunkulu. uShimei umsebenzi wakhe ukuthi ungakusaqhubeka ukhonze, kodwa yena kunalokho wathi uShimei ulethwa uNkulunkulu ukuze uNkulunkulu adile nami. Angazi noma wabheka indaba esho uPaul ethi uPaul ngineva enhlizweni yami, ngineva lisenyameni yami, leliva liyangithobisa. Kunezinto ozohlangabezana nazo, kanti izinto ezithobisayo izinto ezikufundisa intando kaNkulunkulu, izinto ezikukhumbuza ukuthi uNkulunkulu uyathenjwa ngezimo zethu esihlangabezana nazo. Hallelujah. Let him curse. Wabona isandla sikaNkulunkulu kuzo zonke izimo esibhekana nazo. Asingasheshi sithi uSathane, ake sibone isandla sikaNkulunkulu. Funa sithola isizathu sokumbonga uNkulunkulu. Noma ngabe isiphi isimo obhekana naso, thola ukuthi isizathu sokumbonga uNkulunkulu. Kaze ngathi ngelinye ilanga ungathatha umuntu ethi ukufunela umsebenzi, kanti afika rape.
kodwa wena thola isizathu lapho ukuthi ngiyabonga ukuthi ungirephile wangidedela ngayikhaya. Kukhona abarepwa bese beyabulawa. Thola isizathu ekubongeni uNkulunkulu. Yes, ngilahlekelwe umsebenzi kodwa sikhona isizathu sibone isandla sikaNkulunkulu phekwesini. Hallelujah. uDavide akasho ukuthi uNkulunkulu akambulale uShimeyi. Webazalwane, uShimeyi uzobadinga kusasa. Laba bantu abaphathe kabi, abakonile, abakudestroy, abakukhuluma, kusasa uzobadinga. Musu bakhulekela ukuthi bafe. Uthi uJesu Matthew 5 verse 44, thandani izitha zenu nizikhulekele. Uyabona abantu abakwenze kabi, ungabaxoshi, abangayi kude, ababe seduzane. Hallelujah. Amen. Akuthi uyambona uShimeyi uyamdinga. Check chapter number 19 vele. Verse number 16 to 18. uShimeyi indodana kaGera umBenjamini waseBahurimi washesha weta nabantu bakaJuda ukuya umhlangabeza inkosi. Hallelujah. Ushesha nabantu bakaJuda uyohlangabeza abani? Inkosi iphile kade ethuka ku16. Inkosi le kuchapter number 16 Abiathara bakhosha imkhonto bathi bayambulala. Yathi inkosi no, nimiyekele. Ukuba uDavide wavuma ukuthi uAbiathara uShimeyi abulawe, laba bantu abazokhotha awufunde lelo verse bazokhothamela uDavide uza nabantu abaningi ama-thousands abantu. Ukuba uDavide wafuna ukuqeda ngoShimeyi, laba bantu abayi-1000 wayezobathola lapho bazomkhothamela. Laba bantu abakudestroyile kuchapter number 16, chapter number 19 bazokukhulekela. Kuchapter number 19 bazo-embrace. Kuchapter number 19 bazoza nabantu abalusizi empilweni yakho. uShimeyi ungamwrite off. Yabona umuntu osumblokile uthi uShimeyi mvule. Uyamdinga. Uyabona umuntu athi kuthuka kusasa. Mina ngangabona abantu bexabana belo. Uthi uyezwa uzothiwa sebeyadate. Hayibo. Kade belo bexabana bengazwani sebe kanje. Inkukhu nempala. Wena usumubi. Wena mongasana nokuthi no uxolo novela babengazwani babe bangimike. Uthi uyezwa sebeyaphakanyiswa. How? Kwenzakalani lana? How? Kanjani manje? Sengihamba njalo ngihlezi nakuxolo ngoba nami ngixabene novela nakho ukuthenga iphathi njalo. Ngoba ngixabene novela sengingaxolo hawu kanti uxolo udlala ngami. Napa novela. Uhamba ungena endabeni engakufuni. Because uShimeyi ka chapter number 16 akafani no chapter 19. Yes, comment. Weza naye abantu abayinkulungwane bakaBenjamini, Thousands, yes. noSiba inkosi yendlu kaSawuli, namadodana akhe ayi15, Yes. nezinceku zakhe ezingama20 zinaye. Angithi uyabona no uSiba ukuba wamwrite off. No Shimeyi kumwrite off chapter number 19. uShimeyi uqoqa nje uSiba. Uthi asambe siyokhulekela inkosi. Asambe siyo welcome inkosi. Inkosi kade ihambile isibuyile. Hallelujah. Uthatha ngishixo. Uza nalo. Hallelujah. Yabona umuntu ongamfuni, lo muntu ongasamkhulumisi. Lo muntu osuthe asingenelani makhelwane, ngisho ingane zakho bazodlala khona ukuthi ibulale ngesibhaka. Zingatshontanga lutho ziyodlala nje isitheni sakho. Uyasidinga kusasa. Chapter number 5 Matthew 44. Sithandazi. Chapter 5 verse 44 Matthew. Sekuphasi. Yes. Kepha
Ngoba mina ngithi kini thandani izitha zenu. Thandani izitha zenu. Yes. Nibabusise abaniqalekisayo. Yabona abantu abaqalekisayo awuqalekisi back. UShimei wayefuna ukubulela uDavid. Kodwa uDavid esikufundayo ngaye noma ebe wrong ku verse number 1 to verse number 4 ngokusheshsha thatha isinqumo. Kodwa kukhona bese ngakufunda futhi uyena. Ukuthi abantu bebezothi ube nawo wonke amandla enamabutho ukuthi abengaqeda kuShimei. Kodwa wangavuma ukuthi aqede kuShimei. Uyabona umthandazo wakho uthandazayo ukuthi awukho gogo. Hallelujah. Uyabona abo back to the center. Babulale ilwane Nkosi nabalwa nami. Ukuthi uNkulunkulu akayilaleli lo mthandazo. Nonsense. Hallelujah. Musa ukuzenza favorite kaNkulunkulu ngoba nakho wena uphathwe kabi. Esifaza athi uNkulunkulu ke sengehla ke isithotho samanje afika ashaya lo muntu okusukelayo. Awuyona favorite uNkulunkulu. Hallelujah. Uthi uJesu thandani izitha zenu. Abaniqalekisayo nina nibaqalekisa niyababusisa. Ukunalokho imanager xolo ehluphayo emsebenzini uthandazela ukuthi ipromote hayi demote. Hallelujah. Okuhle kodwa. Uthandazela ukuthi apromote asuke kumina. Hallelujah. Mase promotiwe yabo ngobe ngihlupha nje la umhlupha ngobula. Kodwa mase lapha uzohlupha laba afuna abantu babheka mina. Thandazela ukuthi nje apromote. Hallelujah. Not ukuthi ademote. Thandani izitha zenu. Abaniqalekisayo niyababusisa. Yes. Nibaphathe kahle abanizondayo. Yes. Nibakhulekele abanizingelayo. My God. Webazalwane. Ukhona ingoma enithandayo uma sefuna ukugadla kubantu. Hallelujah. Nithi udeke itafula phambi kwezitha zami. Azatshikisa uvela. Ubona ukuthi uNkosi Malanga usembonile ukuthi aqabele naye ngena. Hayibo ubona nje iNkosi Malanga imbonile. Ayikhululekile. Mhlawumbe izwande noMpumela. Isitshekise la. Ngoba zalwana lela verse alisho ukuthi uNkulunkulu uzodeka itafula bese niyadla phambi kwezitha zenu. Kodwa lela verse lithi udeka itafula phambi kwezitha zakho ukuze wena uhambe ulanda izitha zakho uzohlala nazo etafuleni udle kanye nazo. Not ukuthi udle sona siku akayena uNkulunkulu ukuthi ukhoshe labanye abantu. Hallelujah. Akayena uNkulunkulu ukuthi wena kusuyinkosi ke uyahlala babuka ke manje Bashaya ihlombe ke. wena ke usuka praise wakhe. No. Udeka itafula uNkulunkulu ukuze wena ulanda isitha uhlale naso etafuleni bese udla kanye naso ukuze siyeke lento esiyenza kuwena. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Akuthi yabo ungabe excited uyisitha sakho esingakhuluma isimo sihamba siyocela ukudla kubantu. Mawusuzwile ngomakhelwane ukuthi awusibani banathi ezocela impuphu. Unayo wena imali uNkulunkulu ubusile hamba uthenga impuphu. Akubona ungena nempuphu. Ivaliwe. Nathi impuphu. Hallelujah. Ngeke nqabe elambile. Hallelujah. Sithandazela izitha zethu. UShimei bazalwane simshaya nje ngokuthi sivele simbuke. Sivele singarespond. Bese sibona uNkulunkulu. Bese sithi let God hang it. Hallelujah. Amen. Ngoba ku chapter number 19 uzomdinga. Siphakame sibe ngenyawo. Hallelujah. Umfundisi umsongo uzothandaza kanye nathi. Ngifisa sithandaze kanje abathandekayo. Hallelujah. Angazi ukuthi obani ohlangabezane nabo ama characters abantu ohlangane nabo. Ngiyenzeka uhlangane ne character kaZiba.
kuyenzeka uhlangane necharacter kaShimei, kodwa uNkulunkulu noJesu sayinkosi. Haleluya. Akungakususa endleleni yakho, akungasuki endleleni kaNkulunkulu. Angazi ukuthi obani abakuhlukumezile, angazi ukuthi obani abafuna ukukudestroy, kodwa enhliziyweni yakho awukhulume lenhliziyo yakho ukuthi Nkosi ngiphi ukumthanda lo muntu. Ngiyazi ukuthi kunzima, akulula, kodwa ngoba siyakholwa uNkulunkulu uzokupha amandla. Sithandaza umthandazo owathandazwa enye insizwe. Haleluya. Suthandaze lo mthandazo. uNkulunkulu uzoba kanye nathi kukho konke. Ozibe hlangana nabo, ungayithathi inqumo ngokusheshsha, ungasithathi isinqumo udiniwe, ungasithathi isinqumo ungacabanganga kahle, ungasithathi isinqumo une stress. Haleluya. Ukhona abanye ababethi kuthina Msomi, angikufuni wemuntu wenkosi, eyithatha into ediniwe, kodwa manje bayasifuna webantu benkosi. Haleluya. Ungasithathi isinqumo udiniwe ngoba uzoyisona kusasa. Lesisinqumo odiniwe nalobo WhatsApp bakho bazibayo umuntu bayikhuluma nawe. Bazalwane, uJesu sayinkosi. Let God help uNkulunkulu wethu.